Hello. Hey, Wonderboy. Yebo. Kunjani baba? Akithi? Kunjani baba? Khona njani? Ngikhona. Ya. Khuluma noMdunge lapha. Umthungu yabo baba Umthungu. Yebo. Ya, ndodana unecala. Akithi? Ngithi unecala la ngila police station. Ikala baba. Kuthiwa ngathi angithi igama lakho Wonderboy Mbanjwa wena. Yebo ngibona bembazo. Ya, man ngathi khona icala lokudlengolo otholala kulona noNduduzo. Ikala ni? Lokudlengula baba. Sinonduduzo. Ya, angazi uNduduzo bani but ngithola amagameni la. Hayibo. Yini? Lecala lenziwa lesihlanu odlula. Kwakuyikhathi zabo 10 ebusuku. Hayi mbona mama. Hayi phela mawuthi banamanga vele bungekuvumi ukuthi wadlengula. So ungakwazi ukuthi usivashelela la police station noma siyilandele thina. Hayibo. Hayibo. Into engekho ithuba lontombazane. Hayi phela. Kodwa yazothola sengidlula intombazane. Phela icala igama lamsola kwamele simvikele ngoba uhlukumezekile. Manje masikutshela igama lakho wathi ungaphinde ukuphinde futhi lokho. Okuthi hlungula intombazane. Hlungula intombazane ngikhuluma namaphoyisa lana athi hlungula intombazane Sinonduduzo. Hayi baba angiyazi impela lento le. Ungakwazi uze police station? Ufike ne police station. Ngafika kwakhona manje mawukuthi unenkinga singakulanda ayikho inkinga. Ngimsebenzini kumanje manje angazi ukuthi ngisebenza ngilapha indawo la lengikhona yabo. Usebenza aphi sikulanda? Ngisebenza ka First Street. Ku Field Street. Okay, so thobela amaveni amathathu bendoda azokulanda uyazi. Manje nalumi impela sihlukene ngokusebenza. Akunandaba yobusumkhomba noma usema7. Ish. Ungasabi sokuthatha lesikuvale estocksini mhlawumbe icala lakho sizibona ngala ngoJune soshesha khona ukuthi sil attend icala lakho. Mina angene nentombazane nje mina. Hayi phela wonke umuntu uyaphika ndodana ungasabi nje wena mawukuthi mina anginayo intombi mina. Asilandaba nalokho thina. Anginayo intombi angikonywe indawo ngihlalele la ngiziphethe kahle la ngoba ngithi ngisabi ingculazi anginayo intombi. Uba lontombazane shinjani. Ngiyakubona ukuthi ngcono vele usasudle ngoba awunayo intombi. Cha mina anginayo intombi angiwafundi lemontombazane ngoba nakho ngithi nginengculazi. Manje awukama uthi sengavele kuthiwe eyibo uNkulunkulu wami angazi ukuthi kwenzakalani manje. Hayi ke kodwa ngimele ukuthi ke sivele sikutshela ukuthi siyaza lapha. Sinikeza indawo ukuphi no Field Street. Angizwa. Ukuphi no Field Street. Ngiyofuna sifithi eVision. Okay, siyaza ke lapho ndoda. Mawukuthi mhlawumbe awunankinga umqashi wakho ngabe usumtshela manje ukuthi udlengulile umshuthu azayo police station lapha inyanga zo6 wegcina esibhedlela ukuze uthole ibail emveni kwalokho. Baba please nginengane engayishiya emakhaya ngijuba ngeze ngokusebenzela izithekwini so manje uma ngathi wasena ngibopha manje kanjalo ngizabe ngithi kanti nje. You are live on Alex and the Morning Crew. Hawu, phela mina ngilindele lento